Obingelela umkhozi wakamzobe iyona indumandumane yadume esizweni ihlahla somdlebe esingadlala nyoni sabathe yahlala bhamu kamehlo injika jikane ejika njengempisi umshikashika kamashikane indaba semalini umshiqi ushikisha ubhejana obomvu ogwaza ngophondo lwegolide usikhwishikhwishi inhlonhlelo lophapha ekhanda isigolozo namehla abomvu nonkaniza ukhanda limtshelo kwakho umtapo wayinto. Ngifuna ukukhuluma namhlanje ngelumbu. Kunalento ekuthiwa ilumbu ebala ngaphansi esinyeni, but kuyenzeka ilumbu lingabila ngaphansi esinyeni libe sohlangothini, same like lento ekuthiwa yini i-stroke. Leyo nto masikhuluma ngayo suke sikhuluma ngento efakwa kumuntu wesifazane uma uzolala naye ufuna ukumcupha wena umuntu wesilisa ufuna ukuthi umuntu wakho wesifazane umekade leli nomuntu wesilisa lo muntu wesilisa ashona. Lo nto ke ayikho right kubantu besilisa, kufanele siyikhulume lento izwakale ukuthi lento yabantu abayinyanga abakhipha imithi engcolile ukuthi umuntu athi ngifuna ukuyocupha umfazi wami methi yamcupha athi ufuna umuntu azulala naye bese yashona. Iyabheda lo nto madoda, iyabheda lo nto even nakubantu abayinyanga ngoba abantu abaningi baphelile yilumbu. Umuntu wesifazane akabhalwe esibusweni ukuthi mina ngobe mina ngusibanibani ngumfazi kabani ngigane kubani. So indlela yokwenza ukuthi umuntu wesifazane angaduki kuwena fanele umfase ngomuthi ukuthi angamcabanga omunye umuntu wesilisa, hayi lento ukuthi umuntu umcuphe bese umcupha ngelumbu uthi uma kukhona umuntu wesilisa olala naye ngoba usangashona mawusushonile asala umuntu wesifazane athola omunye umuntu lo bhuti lo usenenkinga noma lo baba lo usenenkinga. But lento yelumbu abantu ababanjwa amalumbu mina ngiyayilapha lo nto ngiyiqede nya ngisho ngathi ilumbu selimandla kangakanani, but lo nto ngiyakwazi ukuthi ngigweme siyilaphe nje ingasebenzi ingaphinde ibe khona. Umuntu okade leli nomuntu wesifazane ongumfazi umuntu wabambe kwabhajwa usenenkinga amasende avuvukala noma ngaphakathi uyadleka esinyeni noma la izinto zakhe ziyadleka ngoba lento mayenziwa kusuka kwenziwe kufakwe izinto ezenza ukuthi uma ihlala kuwena lento bese iyakubhora la ngaphakathi ibanga izilonda lezi izilonda bese kuba izona ezenza ukuthi wena ugcine usushona ngoba kuyenzeka sometimes thola ukuthi umuntu uzomila izilonda la ngaphansi emasendeni. But lonto siyayiqeda nya. Kunemithi engikunikeza yona mina mase liyiwesi kakhulu ngikunikeza umuthi ezosebenzisa 3 days bese ufaka inhlanga ngosuku lesi4 ngosuku lesi5 bese uyaqala futhi uqhubeka neminye imithi kulo 5 days uqala uzoshaya 7 days. After 7 days lonto isuke isiphelile ngoba kuyenzeka sometimes ngifika umuntu la ekhaya ngikhuluma ngento ekuyenzeka kunomuntu okwafika la ekhaya futhi akayedwa baningana noma ngingababali but bakhona abafikayo engamaka nje ilo wafika kwathiwa ilumbu lakhe seluqedile 2 years bese limjuqa sekusele seku 3 months ebese esebona ngawo ukuthi no sekunzima kakhulu esehamba abantu abaningi futhi abayinyanga wafika la ekhaya ngamnikeza lezi zinto walapheka. Ngike ngijabuleke uma ngizobiza abantu ngithi abeze bezokwenza bezolanda izinto bezosizakala. Wena owazi umngani wakho ophethwe ilumbu uma umsondeza la ekhaya into engijabulise kakhulu ngijabulisa ukuthi uma ngilapha into ngisuke ngigarantile futhi before ngu-advertise umuthi before ngukhipha umuthi ngiqale ngiwutheste kuqala ukuthi uyasebenza mase ngiwubonile ukuthi uyasebenza ushowcase bese kuyimanga uphasa ke ngunikeza abantu bewusebenzisa ngoba ngifuna ukuthi umuntu mangimlapha angalapheki ngoba kubhlungu ukukhipha imali umuntu eshona angabe sasizakala egcineni ashona imali ayibuyi uthola ukuthi imali esikhiphile la go 7000 unikeza umuntu oyinyanga wathi uzomlapha umuntu asinde kwiqiqe umuntu seyashona akasasinde. Kufanele mawulapha ulaphisise before ukwazi ukukesha up imali kulokhu kwelumbu. Kahle kahle umuntu obanjwe ilumbu umuntu esuke sehamba lo nto inzima kakhulu ayikho lula, but ilula mayesela umuntu ezandleni zami akahlali la ekhaya ngimnikeza imithi ahambe oyisebenzisela kubo cause anginaso ispace sokuthi kube khona abantu abazogcwala la ekhaya egcekeni ngoba nginezinto engibuye ngizenze engingafuni ukuthi zibonwe abantu ngoba umnyama la ekhaya egcekeni. So into eyenza ngikunikeza imithi i-10,000 u-10,000 nje masilapha ilumbu kodwa into ezokwenzeka ungafika nemali ewu2.5 bese ngiyakuhlanganisela lento ngikunikeze cause vele imithi yelumbu la ikhona esigodlweni. Uma sesiqedile mawukuthi lo muntu seyafa ufika nawo 2.5 mawukuthi lo muntu usexinekile useyafa, but mawukuthi umuntu ongafi wena uyizela wena ngokwakho kumele ufike nayo imali ewu10,000 ngikwazi ukuthi ngikusize usizakale ngoba vele lento engizokunikeza yona izofika isebenza hayi ukuthi into engayigarantile into engiyigarantile ngikunikeze yona ifike ikusebenzele usizakale liphela ilumbu. But umuntu mase exinekile seshona wena ohluphekile angifuni ukukucharge imali ewu10,000 cash ngifuna ufike ne2.5 bese ngiyakhona ukuthi ngikusize ngikuhlanganisele le mithi ngikunikeze asizakale lo muntu. Uma ungenayo imali
uyanikela nangalowo nkomo loyo sokunayo egcekeni. Inamba engitholakala kuyona ithi 0787336068. Asidile nabantu abanamalumbu, asidile nabantu abaney'nkinga ababhajiwe ngoba lento isibaqede kakhulu abantu. Kuyenzeka-ke sometimes nomuntu wesifazane uzwe kuthiwa unelumbu ungazi ukuthi uthole kanjani, kanti sekuyilumbu eliyi-stroke elihambisana nomeqo eselikhafuliwe ngoba phela abantu abaningi bayathakatha. But wena owazi umuntu ophethwe yilumbu, wena ophethwe yilumbu ngicela usondele sikwazi ukukusiza iphele yonke lonto, ukwazi ukusizakala uphinde uvuke futhi ngoba lento yelumbu angifuni abantu bayithathe kancane, iyabajuqa abantu abaningi futhi badlula abantu emhlabeni ngenxani yelumbu.